That is an administrative work. So asibashayele izandla nje bonke abazalwane be-church board, bazalwane. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Abashumayeli bala ekhaya siyaba-appreciate kakhulu. They are soldiers, because they happen to be part of intercession, they happen to be part of the church board. So they are really doing a wonderful work. Asibashayele izandla bonke abashumayeli bethu. Those aba interceder, the intercessors, they are amazing. Saturdays, Sundays, it's amazing really, the commitment, ibandla nje, umkhuleko, makunomkhuleko sibona iservice seyiba impumelelo kungenxa yomkhuleko. Let's clap hands for all intercessors and those leading intercessions. They are doing a great job as well, and really to have preachers who are part of intercession is amazing because you know ukuthi even in their preaching duties they are abantu aba prone to prayer, bazalwane. Amen. So nje all the workers in the house of the Lord, the ushers, we appreciate them for the work they are doing. The Sunday school or children's ministry teacher, we appreciate her for the work she's doing. Everybody else osicleanela la, enze sure that everything is organized, we appreciate her. Asibashayele izandla bonke bazalwane. Amen. And nani nizishayele nje izandla ngokuthi you've chosen to be members of this church and you are committed to the vision of this church. Nizishayele izandla nonke bazalwane. Amen. So ngicela ke sifunde. Siyabingelela na those that are viewing us on Facebook or TikTok. We love them with the love of Christ. Let's go to John 8. Umama Novulo uzosifundela, sinencwadi nje ey'ntathu. John chapter 8 verse 36, bese kuba baseKorinte besibili chapter 3 verse 17, bese kuba uLuke chapter 4 verse 18 and 19. So it's John chapter 8 verse 36, Luke chapter 4 verse 18 and 19, abaseKorinte besibili chapter 3 verse 17. Singazifunda nje in whatever order ngesiZulu, nami ngizobe sengiyifunda la ngesilungu, bese ke siqhubeka nalokhu uNkulunkulu asibekele khona namhlanje, bazalwane. Amen. While sisalungiselela ukufunda, 5 May, I think we are 12 months or a year in existence as SFMI, bazalwane. Amen. Amen. Time flies, looking ebuhleni bukaNkulunkulu. Our first Sunday service was on 5 May with Apostle Miara preaching here. And then now 5 May this year will be 12 months or a year of existence, and asishayele uNkulunkulu ngalokho izandla ezinkulu kakhulu, bazalwane. Amen. Ngiyacela ke sifundele novulo. Amen. Our first scripture reading is from the Gospel of John. We are reading chapter 8, verse 17. Sorry, verse 36. 36, I'm sorry. Verse 36. Gospel of John chapter 8 verse 36. Ngakho ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Amen. Siye ku 2 Corinthians chapter 3 verse 17. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Verse 17. Inkosi inguye umoya. Lapho kukhona khona umoya wenkosi kunenkululeko. Amen. Ebese siya ku Luke chapter 4. We are reading verse 18 to 19. verse 18. Umoya wenkosi uphezu kwami ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo, ukuvula amehlo ezimpumputhe, ukuhlenga abacindezelweyo, nokumemezela unyaka omuhle wenkosi. Amen. Amen. Lithi la, so if the Son makes you free, then you are unquestionably free. Amen. In 2 Corinthians 3:17 it says, "Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty, emancipation from bondage and true freedom." Luke 4:18 to 19, "The Spirit of the Lord is upon me, the Messiah, because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to announce the release, which is pardon and forgiveness to the captives, and the recovery of sight to the blind, to set free those who are oppressed, downtrodden, bruised, and crushed by tragedy, to proclaim the favorable year of the Lord, the day when salvation and favor of God abounds greatly." Amen. Baba, siyabonga for your word. We pray, Nkulunkulu wethu oyingcwele, ukuthi enlighten us. Nkulunkulu wethu oyingcwele, let the Holy Spirit be in charge. Nkulunkulu wethu namandla wonke. Let the Lord, who is the Spirit, be in our midst and manifest himself. Father God, may you back your word. For the Bible says in Psalms 138 verse 2, uNkulunkulu wethu oyingcwele, it says, "He exalted his word above his names." Uphakamise izwi lakhe aphezu kwamagama akhe. Bese ethi ohlabelelayo liphakanyisiwe ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba igama likaJesu. Bese nobhalayo kwabaseFilipi chapter 2 from verse 9 to 11 athi, "At the mere mention of the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord." Nkulunkulu wethu namandla wonke, that is the faith we have as we receive your word today. Nkulunkulu wethu oyingcwele, ukuthi your word is able to set us free. Your word is a lamp unto our feet. Nkulunkulu wethu oyingcwele, your word is a navigator that points the direction of our lives. Nkulunkulu wethu namandla wonke, if your word abides in us and we abide in you, Nkulunkulu wethu oyingcwele, there is nothing, Nkulunkulu wethu oyingcwele, that will be withheld from us. Athi obhalayo kumahubo 84 verse 11, Nkulunkulu wethu oyingcwele, and the Lord shall never withhold any good thing from us. Akukho kuhle uNkulunkulu ayosibambela khona. Athi obhalayo in 2 Corinthians chapter 1 verse 20, athi izethembiso zikaNkulunkulu zonke zinguyebo futhi zingu-amen. Nkulunkulu wethu oyingcwele, that is why siza ngokukholwa kuwe, sivala yonke imimoya emkhathini, Nkulunkulu wethu oyingcwele, ukuthi izwi lakho asiwezwe amandla alo, Nkulunkulu wethu oyingcwele, phakathi kwethu, egameni likaJesu. We thank you, Father. Ibandla lonke lithi amen. Bazalwane, the title of my message, it's 12 o'clock. I trust God ukuthi by quarter to sizobe siphuma. Hallelujah. So lithi freedom in Christ. Ake sithi freedom in Christ. Ake sithi inkululeko kuKristu. Now I've read three scriptures here, starting in Luke chapter 4, verses 18 and 19. uJesu umemezela akuzele emhlabeni, which is his assignment on earth. Number one, uthi umoya kaNkulunkulu phezu kwami. The Spirit of the Lord is upon me. Bese ethi, "He has anointed me," bese yasho ukuthi uma anointele ini. Number 1, athi, "He has anointed me to preach the good news." Hallelujah. Ungigcobele ukushumayela indaba ezinhle. Ake sithi indaba ezinhle, the good news. Ebese number 2, ungigcobele ukuxolela izono ngensindiso. He has anointed me to bring forgiveness of sin through salvation. Hallelujah, hallelujah. Ake sithi forgiveness of sin through salvation. Bese number 3, ungigcobele to set free those who are oppressed, bruised and crushed by tragedy. Uthi ngamanye amazwi, ungithumele ukuzokhulula laba abacindezelwe, laba abalimele, laba abashawe izimo eziningi, inhlekelele eziningi. Haleluya. Lento isho ukuthi, bazalwane, kuneyinhlekelele eziningi empilweni zethu, including sickness, including stagnation in different areas of our life, kodwa we have an advocate who came to give us freedom, and his name is Jesus Christ. Hallelujah. Ake sithi, "I have an advocate." Nginommeli ozele ukunginika inkululeko, igama lakhe uJesu Kristu. Lastly and number 4, abesethi ungigcobele futhi to proclaim ifavor kulabo abakhulayo, abakhule, abakholwayo. So uthi ngizomemezela ifavor kulabo abanjani, bazalwane? Abakhulayo. Ifavor ke, bazalwane, isho ukubonelelwa. Hallelujah. Elubonelelwe noma kungafanele. Hallelujah. So ifavor isho ukuthi noma nikwiposition efanayo, kodwa kubhekwe wena, kunakekelwe izidingo zakho, bazalwane. Hallelujah. Ifavor isho ukuthi noma niba u100, uma kuthiwa kufuneka umuntu oyedwa, kubonakala lo muntu oyedwa uwe. Out of the 100, uwe lowo muntu oyedwa. Yini, bazalwane, leyo? Ifavor kaNkulunkulu. Hayi bazalwane, ifavor kaNkulunkulu. So uma ngabe ifavor ifikile, bazalwane, ayikho into esuke izokuvimba. Uthi uJesu uzele le favor lena, bazalwane. Ifavor izokukhetha phakathi kwabantu. Are we together, bazalwane? Ifavor izokwenza njani? Izokukhetha phakathi kwabantu. I remember when I was doing my LLB at the University of Zululand, we were 100 in the class. Hallelujah. So obviously going through first year, second year, third year until fourth year. Hallelujah. But ngayibona ifavor kaNkulunkulu, bazalwane. So it was so difficult even for me ukuthi ngingene esikoleni. I had a gap year, not because ngangisafuna ukuphumula, but because there were no funds ukuthi ngiye esikoleni. Hey bazalwane, niyalazi udaba, nginitshela ngaze ngayofesa nami, kuthiwa kufuneka amasosha. Nami ngithi kwasami ngikule gap year. Ey, kwabonakala, hayi, it's not make sure. Mase ngibuka manje ukuthi isosha, hey, kwangeke kulunge. uNkulunkulu wayibona lento, hayi, ayizukulunga le lento, imayelana ne-desperation. Hallelujah. So but uma ngingena esikoleni, ngayibona ifavor kaNkulunkulu. So firstly, I was studying at a rural school eMkhandlwini le kwezakwabiyela, lapho uthi uma uye edrobheni eMpangeni khona, ufike usugcwele iy'ntuli ngisho ekhanda, ubonke umuntu esebuka wena ukuthi uvelaphi-ke lo manje. Uyabe usufuna indlela ukuthi uyisule. Ilapho-ke engangifunda khona, ilapho-ke ngafunda khona umatric wami, ngikhula ngilusa iy'nkomo, ngenza konke lokho. But uma ngifika esikoleni, angithi uyabona ukuthi uma ngifunda lapho, nesiNgisi asihle kahle, sithanda ukuba isiZuthu nesiNgisi sakhona, ngoba vele kusemakhaya, uyayibona. So uma ufika esikoleni, uyabathola abafunde kahle, ama-model sibe kukhuluma ngempela isiNgisi esikhulu, ubone ukuthi uthi ngizolunga, kodwa ucabanga ukushintsha ngonyaka wokuqala, uthi ngizolunga, kodwa usibone isandla sikaNkulunkulu, bazalwane. By the time I was doing the second year, there were awards, whereby I remember there was a Reserve Bank governor, kwakusewuTito Mboweni ngaleso, he came for the awards, hallelujah. And I had an award as a best second year in the university within those that are doing law. That was the favor of God. Ngaso leso Sizuthu sami, but I was the best second year, hallelujah. So when I did my fourth year, I was the best final year student. Ngaso leso sizuthu sami, bazalwane. And when there was graduation, I obtained my LLB with a distinction, and I was the only one. Out of 100, I was the only one. Ngifuna ukukutshela ngefavor ukuthi izokukhetha noma ixuku ziningi. Ithi yena lo wasemakhaya, uye lo. Hallelujah. So ukuthi uye lo, hallelujah. And my mother was there and she was very happy because she had toiled for me to go to school. So I'm talking about the favor of God ukuthi amongst people who are better positioned, but umusa kaNkulunkulu, the favor of God, izokuthatha ikuphakamise because uNkulunkulu akehlulwa yilutho. Hallelujah. I saw the Lord. Ngasibona ini, bazalwane? Isandla sikaNkulunkulu. I remember ukuthi when I was doing my first and second year, ngangihlala esikhawini because nganganayo imali, because ukuhlala at the res kunemali yakhona nayo. So ngangenayo imali, ngangihlala esikhawini, ngihamba ngefofo. Yaniwazi amafofo? Niyazazi izimoto kuthiwa amafofo? Ngihamba ngefofo lapha, kuhlala esikhawini, university kwadlangezo. But I saw the favor of God. Hayi bazalwane, I saw the favor of God. Hallelujah. Ngabona ini, bazalwane? Amandla nomusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyakhumbula sasihlala nomunye umfowethu Nico. Sokufika abantu lapha, bafika manje aba Jehovah Witnesses, bathi hayi, bazoshumayela la. UNico uthi hayi, no, manje ubakhomba kimi, akafuna ukuba attend. Babekhuluma lokho, ethi akabezwanga ngalesikhathi bekusahlohloza u-anyanisi umphazamisile ongcwaba namathele lo. So ngahleka nje ukuthi kwakumnandi, ngikhumbula lezo y'khathi. It was not easy, but I saw the favor of God, bazalwane. Hallelujah. Ukuthi you're doing the LLB, out of 100 students, it's you who get a degree with a distinction. It can only be God. Ubona isandla sikaNkulunkulu, usibone siphezulu kwakho, ubone ukuthi uNkulunkulu unawe. Hallelujah. UNkulunkulu unjani, bazalwane? Unawe. UNkulunkulu unjani? Una. And those things, leyo favor kaNkulunkulu ihlala ihambe nawe impilo yakho yonke, because even now as you apply for jobs and so on, bake bebuke nje ama-results, bethi hlobo luni-ke lo muntu lo, bebona ukuthi hayi, lama results lawa, ama-results akudala, kodwa namanje asakhuluma, ngoba umusa kaNkulunkulu uma ukhuluma, ukhuluma ukhulume impilo yakho yonke. So ngizothi, bantu bami, umusa kaNkulunkulu phezu kwenu. It does not matter your background, it does not matter ukuthi abazali bakho abanayo nemali yokuthi ufunde la uthanda khona, but it's about the favor of God, because abanye abantwana bayalwa, abantwana nabazali babo, abazali baze bengene ey'ndlekweni abangayi-afford. Hayi, musa ukufaka abazali. Ulapho nje enqubeko la ukhona, ulapho nje, funda, uzimisele, bese uyawabona amandla kaNkulunkulu, the favor of God. Ulapha endlela, wherever la ufunda khona, emadlelo, wherever la ufunda khona, noma ikuphi la ufunda khona, ulapha ePiet Retief Combined, noma ikuphi, but isandla sikaNkulunkulu, it's not about the school, it's about the favor that is with you. Hallelujah. So you will still succeed lapho khona ngoba kunomusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu uzokukhetha, umusa kaNkulunkulu uzokuthomula, umusa kaNkulunkulu uzokuveza. Hayi bazalwane, hallelujah. Bese ethi uJesu ke kuJohn chapter 8 verse 36, ngoba ngifuna ukukhuluma ngenkululeko eKristu, athi uma indodana yomuntu, ukhuluma in third person kodwa ukhuluma ngaye, uthi uma indodana yomuntu inikhulula, ningabakhululekile impela. Hayi bazalwane, angeke indodana yomuntu ikhululule kodwa usala ubhajiwe. Uma ikhululile, ungokhululekile impela. Hayi bazalwane, indaba isele kuwe, because ungakhululwa kodwa wena ucabanga ukuthi uzaboshiwe, ubonakala ulokhu la ume khona lapho inkosi yakukhulula umi khona, umi ngoba wena lokhu uyitshela ukuthi uzaboshiwe. Kunzima kuwe ukubhiliva ukuthi sewukhulu. Wathi noPeter sekhululiwe etilongweni, waqala wadideka, wama, yaze yathi ingelosi hamba, yamthemba, yathi ngoba wayesebhajiwe kodwa engaboshiwe. Uyaboshwa ungaboshiwe. Hayi bazalwane, uyaboshwa ungaboshiwe, usukhululiwe, wena ungaboni ukuthi usukhululiwe. Uthi uma indodana yomuntu ikhulu, you are unquestionably free, ungokhululekileyo isibili. Ngizomemezela inkululeko eKristu namhlanje. Haleluya. Ngizomemezela inkululeko kuKristu namhlanje. Abesethi lapha ngoba seKorinte besibili chapter 3 verse 17 athi ngokuba uNkulunkulu esimkhonzayo uwumoya. Abesethi lapho kunomoya kaNkulunkulu khona kunenkululeko. Ebese the God that we serve is the spirit. And lapho kunomoya kaNkulunkulu khona kunenkululeko. Ebazalwane sikhonza uNkulunkulu owumoya. And lapho okunomoya kaNkulunkulu khona kunani bazalwane kunenkululeko. And yiwo lo moya abaseRoma 8 verse 11 bathi uhlala kithi. Bathi it dwells in us. Uhlala kithi. Athi uyaphilisa okufileyo kithi. Kanti lo moya uyinkululeko bazalwane. And yingakho uJesu uma esekukhulula bese uvela uyakhululeka wena. Uthi bayibhala kuJohane chapter 6 verse 30 athi bayibhala ku verse 62 or 63 I think. UJohn chapter 6 verse 63 athi amazwi ami awumoya. Athi my words are spirit and are life. Amazwi ami awumoya futhi awuphila. Haleluya. Amazwi akhe ayini bazalwane awumoya futhi ayini bazalwane awuphila. That is why ohlabelelayo athi ngokuphila. Athi ngokuphila. Haleluya. Athi amanxeba akho ayile ayiyeza ngamanye amazwi ayi-medication awukuphilisa ngoba wena uNkulunkulu ungokuphila. Hayi ukuthi unokuphila kodwa ungukuphila. Hayi bazalwane. Haleluya. Lo nkulunkulu ohamba naye uNkulunkulu ongukuphila. Uma ngabe uhamba naye ehlezi kuwe kuhlezi ukuphila kuwe. Uyaphila lo nkulunkulu and uyakhululana kuzo zonke iy'bopho. Hamba uconscious ukuthi wena ukhululekile. Angishumayeli mina ukuzokukhulula, but ngishumayela ukuzokukhumbuza ukuthi ukhululekile. Ngishumayela indaba esiqediwe, but inkinga ukuthi wena awukho conscious ukuthi ukhululekile. Mina ngizomemezela inkululeko, hhayi engifika nayo manje, but inkululeko wayithola ngesikhathi umukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Hamba njengomuntu okhululekile. Kunabantu abakhululekile kodwa basahamba njengabantu abangakhululekile. Yingakho uJesu mayevusa uLazaru wathi noma jabula thuvu wathi ake nimkhiphe iy'ngubo zethuna ngoba wayesagqoka iy'ngubo zethuna. Kunabantu asebesindisiwe bakhishwe ethuneni but they are still wearing the grave clothes. Hallelujah. They have been resurrected from the dead but they are still wearing the grave clothes. I am here to denounce the grave clothes. Ngizosusa iy'ngubo zokufa. Kunabantu abakhishwe ehlazweni kodwa basaphethe iy'ngubo zehlazo. Yingakho lithi izwi kaNkulunkulu uBhartimewu wathi mayememeza athi ndodana yomuntu ngisithi wakhumula ibhatshi lakhe ngoba wayekhuluma ibhatshi lohlazo, ibhatshi lokuhlekwa, ibhatshi lokuthi akaboni. Waba nesambulo ukuthi ngoba sekuqhamuka uNkulunkulu owumoya, sekuqhamuka uNkulunkulu okhululekayo, kumele ngisuse ibhatshi lehlazo. Kunabantu abakholwayo but they are still wearing the coats of shame. I am here to say remove the coat of shame. Unamandla yena, uyaphilisa yena, uvula iminyango yena. Haleluya. Ungukuphila, ungukuphila bazalwane, uyakhulula. Uma sikhululekile, sikhululekile nasekuguleni nasekuxakekeni, sikhululekile nakwi-stagnation. Asikwazi ukuba senkululekweni kodwa sihlale nokuhlupheka, sihlale nokugula, sihlale nokukhwelwa amadimoni, sihlale ne-stagnation. Stagnation is not your portion. Sickness is not your portion. Demonic oppression is not your portion. You must dust yourself up. Ugqoke lento njengebhantshi, khumula lelo bhantshi lokuhlupheka. Hayi bazalwane, haleluya. Sizokhumula namhlanje, sizostripha off, sithi khumula ibhantshi lokuhlupheka, khumula ibhantshi lokugula, khumula ibhantshi lokuswela, because ukhululekile wena. Ungabe usabheke emuva, ungabi njengomkaLothi owathi noma esuswe ezweni lokugcina wabheka emuva enikiwe i-instruction. Abanye benu nibheke emuva noma senikhululiwe nibheke. emuva, nibheke emuva emadlozini enakhishwa kuwo, nibheke emuva ekuhlabeni enakhishwa kuko, nibheke emuva etshwaleni enakhishwa kubo, nibheke emuva ezoneni ungabusabheke emuva, ungokhululiweyo. Uthi ohlabela singabaqobile, siyaqoba njalo, ngizomemezela namhlanje ukuthi siqobile, ngoba siyanqotshelwa, ngoba singaphezu kwabanqobi. Lithi izwi kaNkulunkulu kwabaseRoma 8 verse 37, kodwa singaphezu kwabanqobi. Ah Jesu, uNkulunkulu akasize bazalwane, izwi likaNkulunkulu aliphile kithi. Sikhotha nje izwi likangaka ngoba izwi likaNkulunkulu aliphile kithi. Kuyahlupha-ke kona ukukhotha kakhulu izwi, ngoba ngize ngilalele ngelanga kodwa ungageja. Ngibona hayi mana ngageja, akusiso lesi scripture. Hey Nkosi yami. Ngoba kwagejeka. Hallelujah. But in Romans 8 verse 37 uthi singaphezu kwabanqobi. Hallelujah. Singaphezu kwani bazalwane? Hayi, ngake ngakhetha last Sunday ngikhuluma nge-fear of the Lord, kufanele kuba uProverbs 1 verse 7. Angisazi ngathini, ngabona ukuthi engakhetha. Ezosengilalela ukuthi ayizaga 1 verse 7. Hallelujah. Hallelujah. Singabanqobile. Siqobile bazalwane. Angazi ukuthi ubuyitshela ubhajwephi, awusabhajiwe, ukhululiwe wena. Uyithole elikhululiwe wena. Lakhululeka inkosi. Lathuleka, lakhululeka abantu bazalwane inkosi. Indaba yikho ngawe. Indaba ingale nkosi ekugibele wena. Ngoba nembongolo yabaluleka isikhashana. Yaze naye yacabanga ukuthi ibalulekile, kwanele kwasuka inkosi kwathiwa hey hey futhi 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 futhi, ngoba yayingasekho inkosi, indaba yayingekho ngembongolo, indaba yayingenkosi. Yingakho nawe masusukile enkosini uzocabanga ukuthi ubalulekile, ubonakale kuthiwa hayi hayi hayi, get away, get away, ngoba ayisekho inkosi. Into ebikwenza ungathi ubalulekele inkazimulo yenkosi ebiqhotha. Fanele sazi ukuthi it's not about us but it's about inkosi. Asihlale njengoba sikhuluma ngama-values, ingoba siyayi-aligna nenkosi, siyi-aligna nenkosi, ngoba siyazi ukuthi asibalulekile ngaphandle kwenkosi. Yingakho hlabelela yathi angilutho ngaphandle wa. Kumele sibe nesambulo ukuthi ngaphandle kwenkosi asilutho. Kufanele sibe nesambulo ukuthi ngaphandle kwenkosi asilutho, ukuthi siwutho nje kungenxa yenkosi. Uma sisenkosini-ke kodwa singabe sesenza umsebenzi wenkosi siwenzelise ukuthi silokhu nje singasakhona ukuthi siyaphila kodwa sisenkosini, singasakhona ukuthi kunama-breakthroughs kodwa sisenkosini, singayenzi inkosi ifele ubaba, singambetheli uKristu every day. Uma singakholwa sibethele uKristu every day, sithi akafanga kahle nakho namanje ngisagula, akafanga kahle nakho namanje ngisahlupheka, akaphinde afe futhi. We can't bethela him every day. Hayi bazalwane, ukungakholwa i-disobedience bazalwane. Lento yokuthi sitrandlishe ukukholwa ukuthi siyaphila siphulukisiwe, i-disobedience. Lento uhluleka ukukholwa ukuthi siyaphumelela, i-disobedience leyo bazalwane, ngoba uNkulunkulu uyizwi lakhe. God is his word. The integrity is in his word. That is why uPsalms 138 verse 2 athi uphakamise izwi lakhe ngaphezu kwamagama akhe. Akanandaba nanamagama akhe. Uthi noma ningawakhohlwa amagama ami, ningakhumbula izwi lami. Ah bafowethu, noma ningakhumbula ini bazalwane? Izwi. Haleluya. Yingakho hlabelelayo bese ethi liphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba igama lakhe, izwi lakhe liphakanyisiwe. Bese ethi uJohn 1 verse 1, bese ethi wayekhona ekuqaleni, wayengulizwi, wayenguNkulunkulu, konke kwavela ngaye. Lento isho ukuthi esimeni sikaNkulunkulu kuphakanyiswa igama likaKristu, ngoba igama likaKristu liyizwi. Ukuthi noma usungakhohlwa ukuthi uwu-El Shaddai ubani, but mawukhumbula ukuthi uJesu, kuphakanyiswe izwi, laphakanyiswa ngaphezu kwawo wonke. Amagama yingakho kuFilipi 2 verse 9 ethi unikezwe igama eliphakanyisiwe ngaphezu kwawo wonke amagama, lase liyaphakanyiswa, kwase kuthiwa ngalo kuyoguqa yonke into. Akusashiwo ukuthi kuyoguqa ngo-El Shaddai, ngobani, but ngoJesu kuyoguqa yonke into. Noma usuwakhohliwe amanye amagama, but khumbula igama elithi Jesu. Yingakho ohlabelelayo athi igama elithi Jesu, athi liyanginelisa, athi liyakuhlabelelisa, igama elithini? Elithi Jesu. Ayi, osiyami, yingakho ubhalayo uPaul ethi sibethelwe kanye noKristu. Akasho ukuthi sibethelwe noBaba, akasho ukuthi sibethelwe noMoya oNgcwele, but sibethelwe kanye noKristu, safa naye, savuka naye, uye wasifelayo. Inkosi yethu akushiwo umuntu uBaba, akushiwo umuntu uMoya oNgcwele, kuthiwa inkosi yethu uKristu. Sanikezwa yena ukuthi he is the Lord. Yingakho ezwakala ubaba kuma-Hebrews chapter 1, ezwakala ubaba ekhuluma ene-conversation nendodana, kukhuluma uNkulunkulu ethi, "Oh my Lord." Kusho ubaba esho kwindodana ethi, "Nkosi yami," athi, "Oh my Lord." Esho bani? Esho indodana, ngoba liphakanyisiwe igama lakhe. Uye owalanda ikhiye zesihluthulelo, uNkulunkulu indodana owala munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uJesu Kristu, uye umlamuleli. Yingakho noMoya Ingcwele ekhuluma yena athi, "Mina ngikushiyela uMoya Ingcwele." Yena uMoya Ingcwele yimi enginishiyele yena. Ayi, uma singabuka indaba kaJesu, inkululeko yethu kuKristu. Akufanele sihlupheke, akufanele sigule, akufanele sibe ne-stress, akufanele sixakeke, because sikhululekile. Ngizoprofetha inkululeko namhlanje. Haleluya! Ngizoprofetha inkululeko namhlanje. Ah, Nkosi yami, ngizopostoli, angazi noma ikhona into ekuthiwa ukupostola. Ngizopostola nenkululeko namhlanje, ngizopostola inkululeko namhlanje, ukuthi zonke iy'bopho ezenza ngathi zikubambile, hayi, check-a kahle, hayi, azikubambile, ziyakwethusa. Hlubulungela, uzoyibona ukuthi u-free. Haleluya! Uzoyibona ukuthi unjani, u-free. Haleluya! Thina sakhula, uthi uma ukhula kuthiwa ye abathakathi bachitha into lapha. Uzothi uma ubona kumanzi usaba nokudlula, usaba nokwethwa. Uma uke wadlula nje uzoba neke, uzofa. Hayi, dlula, dlula-ke lapho, dlula, uzobona ukuthi ukhululekile. Ebazalwane, yazi sike sakhula kudlaliwe ngabantu. Uthi uma unesifo esithile kuthiwa hamba ugeza, unesifo sesikhumba kuthiwa hamba ugeza bese uchitha lapho, kodwa bedlula oNxumalo sisuke lesifo sinamathele koNxumalo. Uyochitha, uchitha isifo lokuhlezi kwenu, ubabona oNxumalo beyigulele khona. Kanye into kuhlalwa ngawo, kuthiwa uma unokuthi nokuthi uhlushwa ukuthi chitha lapha, bazothi uma bedlula bazothatha into yakho, bese wena uyasala ungena. But ukhona uJesu okhulula naye, ukhona uJesu okhulula naye, ukhona uJesu onamandla, ukhona uJesu okhulula naye. Ngizomemezela nje inkululeko ukuthi uma ngabe indodana yomuntu inikhululile, ningabakhululekileyo. Haleluya! Ningabakhululekileyo, ukuthi uNkulunkulu enimkhonza uwumoya. Ah, Jesu, ukuthi umoya kaNkulunkulu uphezu kwami, uzoshumayela indaba ezinhle, to minister the good news of freedom. Hallelujah! To minister liberty, emancipation. Hallelujah! True freedom in Christ Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah! To minister liberty, inkululeko ephelele. Hallelujah! Ephelele. Uma ngabe izwe lithi we are emancipated, suke lisho ukuthi sikhishiwe ekucindezelweni amanye amazwe abesicolonizile. We are now emancipated, sine freedom, asekho ocindezelweni lala sisuka khona bafowethu, sinenkululeko. uNkulunkulu uqashula zonke imoto. Haleluya! uNkulunkulu uqashula ini bazalwane? Zonke imoto. Haleluya! uNkulunkulu uqashula zonke imoto. Haleluya! Sinqobile, siphunyukile ogibeni, ugibi lomcuphi lwaphukile, amajoke besibanjwe kuwo aphukile, sikhululekile bazalwane. Ha, sikhululekile. Uma singamkholwa uNkulunkulu uyokholwa yilwane. Uma singamkholwa uNkulunkulu uyokholwa amatshe. Kuzwakala iy'lwane ifakazi. Encwadini kaNumeri yatholakala imbongolo ibuza lo mprofethi owaye edelela uNkulunkulu elokhu eyigibele eyishaya. Uthe ezwa wezimbongolo ithi ngempela vele ungishayelana. Wathi kwacishwa wafa. Yani imbongolo wenzani? Ungishayelana. Uma singafuni ukuhlonipha uNkulunkulu uyohlonishwa yimbongolo. Nakhona uzoyishaya nje ngoba yayivele ilale phansi ingafuni ukuhamba. Ngoba yayazi ukuthi uya la uNkulunkulu angafuni aye khona, vele ilale phansi ingafuni ukuhamba. I-obedience yozibe kuyimbongolo bafowethu, sikhona thina. Leyo mbongolo I'm sure ayiphindanga yakhuluma emva kwalokho. Mhlawumbe naye yayisijeti iyakhuluma. Yayinikezwe nje ithuba ukuze isensitize lo ukuthi uyalalelwa uNkulunkulu. Haleluya. Wenze njani bazalwane? Uyalalelwa uNkulunkulu. Ayi. Hayi sengidubule ngampela zona iy'nhlamvu asime ngey'nyawo bafowethu. Haleluya. Singa.